Sanibonani ninjani ngithembe niyaphila. Owe boss ke lona Zulu umfana nje wasenkandla emahlathi amnyama uZulu indaba ezithuka amagebe usithola isikandaba. Awusonele madoda ngibuyile futhi ngizokwenza lokho kuthiwa i-reaction. Abanye ke bathi ke ngesiZulu ngokuyichaza nje ukulalela nje umculo wabanye abantu ngicomment nje kuwosiza ukuthi unjani basiphatheleni. So namhlanje ke ngibonile impela nengithegile madoda inqwaba yama-tag laphayana bathanda ndoda ukhiphile umzukulu. So base bethega ke ingoma eziningi ngase ngikhethela ukuthi hayi enama-tag amaningi ngizodlala yona. Manje ke awuthi ngibheke ngibona ukuthi silalelani namhlanje ke abangithege kuyo kakhulu isihloko sayo sithi Thando Lwethu akayedwa ke kule ngoma uhamba no Zamambo Mkhize kanye ke nomfana weKhansela uZamambo Mkhize nomfana weKhansela. Sizoyilalela ke album yakhe madoda osolalela liculo kahle album ke manje lokho engitheka ngizoqhubeka ngilalela kancane. Igama le-album ithi ngifuna into zami umzukulu 2025 ngifuna into zami. Sizolalela ingoma ethi Thando Lwethu ifeaturishe Zamambo Mkhize kanye ke nomfana weKhansela. Sike siyilalele ukuthi basiphatheleni ngizwile nje impela hayi na ku TikTok igcwele nje impela bayayidlala abantu hayi swine madoda. Oh okay. Ungayeki ngibambe ungisondeze duze Akusokhesha khuluma kimi madlebeni yami ngitshela ukuthi uyangithanda ungayeki ngibambe Dlaleni ungatshoni madoda uzoba nenkinga kulonyaka. Ngitshela ukuthi uyangithanda Hayi angisafuni uzomunye umuntu ngicela amadlebami ahlale kuwe Kuba lezothando ke namhlanje dlalela lezothando namhlanje eyipholile. Thando Lwethu. Oh, kodwa Nkosi yami. Engabuhlaleleni ungatsholi Nkosi yami. Oh, athi Thando Lwethu. Uzoba nenkinga phela konyaka. namuhla nakusasa Ah. Ay, que. Yawazi ama the Kings bafana. So. Siyaphela mina. Oh, sibayi nendawo. Siyofika nini eKandla so hayi yabona lolu thando ngani abantu so awufana eKhansela ke ngeshow ubusena laba besemva kwenu bebona ukuthi uthando into enhle kodwa Nkosi yami yabona lolu thando ngani abantu kodwa Nkosi yami sifuna ukuthi sibambisane ubusena laba besemva kwenu bebona ukuthi uthando into enhle so hayi Mongadlala nami ngihlale nawe themba lami akukho ngiyahlupha hayi soyihlalela sobabili njengamajula hayi themba lami so Mongadlala nami ngihlale nawe themba lami
akukho ngiyohluka soyihlalela sobabili njengamajuba embalami abantwana basakhulayo bavumelene bukelekile kodwa Mzulu hayi ngeke bafana uyokhetha ngenkani uyozukhethe nawe Nkosi yami bakithi Sure. Hey bafana, ni zakhetha ingane. Hey. Zulu. Hayi ngeke. Inzima kakhulu. Ngisho ungajoli yabona lena uvela ulibona uthando lwethu ngempela ukuthi hayi lunzima ngempela. Ya sengivala nje umzukulu lona ke ingoma ithi uthando lwethu ke album ke le yakhe ya 2025 ungabhala nje lapha ku YouTube uthi mzukulu album ya 2025 into zami noma ngifuna into zami ngifuna into zami le ngoma bengilalela ithi uthando lwethu ifeaturishe uZama Mkhize kanye ke nomfana weKhansela sambeni ke soyilalela lapha soyisubscriber sishare senze konke sisone madoda siqhubeke silike sifollow press follow lapho wenze yonke lezi zinto lezi bakwethu comment enye ingoma ofisa ngilalele ungitheke ngizabe sengenza njalo ngiyabonga kakhulu bafethu support niqhubeke nje nipress follow lapha ningakhohlwa ukusubscribe ku YouTube nilalele nale ngoma bakwethu nilalele le ngoma nifake repeat support bakwethu umkhaya ubhuti omdala ke lona ukade efikile emculweni osiphushayo nje impela baningi babukela kuye so ngiyacela simsupport bakwethu ngiyabonga kakhulu.